Ah, my video happens. This vlog yephethe Isikhathi sihambile nyana. Hi vlog. Naphathi mina ngithi le yakho mlando le yami icishe But the spirit so nang day ako di ka pas na rin. Ay siya tu. Wow! Where boy been up in the not good la mahama right now I'm going to shoot it up in
Mara ke mina ke vele nje ufuna ukutshela nje ukuthi bayasiphilela abafana bakuleli khaya. Abemthundile mkhuseni. Ulungile ajike but akasenza mntu ndiyashiselanga imntwana South of Face. Umuntu utashutha ngelakhe. Oh, kwashintsha. Mntwana ndakhe sawufuna ihlala ngemuva. Ngiyongikazi utangifaka isalo lunye futhi. Wala sibani. Yashisane bantwana. Yashisane bantwana. Sangabe sinyaba nabanye. Hayo. Kamveta nalo Nini? Napenda lapha kunemfula lo muhle. Shosho. Birthday cake. How are you? Name about for it. Ambalingale makhaya. Ngale phithi ngale mntoli asowume ngimephi mina nikhande ngisho kuphela ngimephi nikhande kuya ngale asuka ngale lapha Oh, cameraman. sishuthe phithi ngalapha yini nomthetho phithi kodwa ngale bafutha bosika komthetho yini azwane ngene wena ngena ngaphansi kwethu Baba uthi mina ngiyakutshela mina lana ebhutini lakhe. Oh my God. Now because I'm just
baphinde wasethwalela nanginomthwalo usasuka basafuna sebakhona encingweni ukuthi ngoba utakwa nje abantu kumele bale ma-chocolate abo-50 bawa-15 uyabona abantu abamixisati nyembe Man phela ngisachuba nevlog yami eceleni. yebo Rosa,